Salimele SA Refresh acethula ku-share uphinde ucomment wakhohlwa usubscriber kulona leli page leli SA Refresh. Balandeli baleli page yimbi kakhulu into eyenzeke laphana kwamasho kwaBesta kwi-mall ebizwa nge-Bridge City. Ekuseni nje kusakuvedane kwangena izigebengu laphayana zagcwala i-mall zafike zakhomba abantu abebekade bengaphakathi. Lezi zigebengu lezi behlose ukungena ka-Ackermans naka-Pepcell. Kuthiwa ke bebehlose ukuzoqoqa amafoni ka-Pepcell nakhona ka-Ackermans. Ngokusho kwemithombo ke yahlukahlukene kuthiwa baphumelelile ukungena ka-Ackermans, kodwa ke base kwezinye izinto lade beyithakhethile ezifana njengo-Pepcell okuyisona isitolo ke obekuthiwa basakethile bahlulekile ke ukungena kusona. Omunye ke umama uthe bafikile even aka-Capitec bafike balalisa kwasani khona. Ama-guides asemall enze umsebenzi omkhulu kakhulu lapha eBridge City ngoba ke yiwo aphazamise lezi zigebengu lezi. Akubanga kuhle ukuphazanyiswa kwalezi zigebengu ngoba ke kuqume inganono ngaphakathi emall, kwagcina sekulimala owesifazane oyedwa odubuleke kabuhlungu. Okubi-ke babukeli be-SA Refresh ukuthi izigebengu zikwazile ukubaleka zingabanjwa. Ake sinifakeleke ivideo eyodwa esiyicaphune laphana ku-TikTok sinikhombisa ukuthi abantu besibebaleka kanjani. Abanye babo ke babaleke baze bangena ezitolo becasha. Hayi, siyagoduka. Asisathenga. Bebo zongiphatha. Okay, naba-ke abantu abakhomentile. uBBE Bear uthena ke bengilapho ngaphakathi phambi kwami, ayi namanje ngisathukile, ngishiye kwasani bengikuphethe bekunzima. Uyuza yena uthe ngisane-trauma namanje, lapho ngiya eSpani, selokhu ngibuye eBridge City ekuseni ngizama ukulala lutho akulaleki, ngilibele ukucabanga ukuthi umuntu ucishe wafa. Nangomunye user ethi-ke nami bengikhona kwabantu amathumbu ngibaleka ngingazi ngishonephi, uvalo Jehova. Ake sivale ngolungisana uthe yikho lokhu bethi akasula umkhwanazi khona bezokwenza lo doti. Cishe bonke abantu abakhomentile babukeli be-SA Refresh kuyona ke le ndaba le yase-Bridge City, abantu akade bekhona lapha esigamekweni. SA Refresh sathanda ukuthi siniluleke mayelana ke ngalezi zindawo lezi kwamashu, eNanda, uZuma, uMlazi. Lezo zindawo lezo zinobugebengu obukhulu futhi obuhlula amaphoyisa. Ngalokho ke uma ngabe uwumuntu osabheka indawo noma osafuna ukuthenga umuzi, lezi zindawo lezo 4 esiyibalile la ningakufisi ukuba izakhamuzi zakhona. Ngiyacela ke ukuthi ulike, ushare, uphinde ucomment, ungakhohlwa ukusubscribe kuyona le channel le SA Refresh.